Ezemidlalo nomkhaba noSimpho Dladla. Sawubona mlaleli, igama uSimpho wakadladla. Asikwamkeleke namhlanje kuhlelo lakho oluhamba phambili kwezemidlalo Ukhozi FM. Namhlanje ngihamba nabalingani bami, eceleni kwami kukhona uMageba. Mina ngimbiza ngomntwana-ke la okhozini eselokhu ngafika, uPhumlani wakwaZulu. uMageba, kanti ngale eceleni kwaMageba kukhona inkunzi malanga esiyiphethe la Ukhozini FM. Abayaziyo bathi umkhaba ungenamkhaba, ngoba umkhaba onolwazi lwebhola, Sibusiso Mkhaba, umfoka Madonsela. Esokuthatha-ke namhlanje sithi ukukuhlaziyela kabanzi, ikakhulukazi-ke indaba yeBafana Bafana, njengoba kanti ingxenye yendebe yomhlaba siyazi ukuthi siphumile, kodwa soke sibheke kabanzi ukuthi-ke leli qembu kusukela uHugo Broos ecoke labadlali agadle ngabo kwindebe yomhlaba, ngabe konke lokho kuhambe kahle yini, nokuthi-ke yini esingase siyilindele kusukela manje kulona iqembu leBafana Bafana, ikakhulukazi njengoba lisazothungatha umqeqeshi omusha. Mageba, asikubingelele kwezemidlalo zokhozi. Angibingelele Mkabadeli, ngiphinde ngibukele nomlaleli olalela, nakhulaza umlaleli noma umbuko obuke iTV ngasikhathi Ukhozi TV, special ezemidlalo. Ngibonge ngethuba. Mkhaba ongenamkhaba, sikwamukele nawe namhlanje. Mkabadeli, asibingelele kumbukeli okhona ngasekhaya ohlezi nathi ngalesi sikhathi. Ngibingelele kuwena nakuMageba nethimba lonke nje esinalo namhlanje. Angiqale ngawe Mkhaba, ngalesikhathi sizilungiselela yona imidlalo yendebe yomhlaba, umqeqeshi uHugo Broos uxoke abadlali athe banamava azokwazi ukuthi agadle ngabo kuyona le midlalo. Ngokubuka kwakho kuleli qembu alixoka umqeqeshi uHugo Broos, kukhona inokukhala noma abadlali obonayo ukuthi kwakumele babe yingxenye yalo leli qembu? Mkabadeli, ukukhuluma iqiniso mfowethu akukho la ngikhala khona. Siyazi ukuthi eqeda kulimemezela iqembu zabaningi izinkulumo, abantu bekhala ngokuthi ama defender angakayapi, basho imibono eyahlukahlukene. But mina into engayibuka ngabuka ukuthi uHugo Broos njengecoach wakubona kubalekile ukuthi abe nabadlali asehlale nabo isikhathi eside, asebe understand indlela afuna ukuthi badlale ngayo. So ingakho kwaba ngathi khona ukukhala okukhona, kodwa ngoba ke ngesiye ngancane singemanzi, abantu babona ukuhamba kwesikhathi ukuthi okay, iplan kacoach le, yes, egemini yokuqala waba khona umsindo, waba khona kwacaca ukuthi abantu abeneme ngendlela aqala ngayo formation, wafaka ama defender amahlanu, but wabuka wabona ukuthi okay, akusisebenzelanga. Second game sasenza kahle, third game senza kahle up until sophuma. So nje kafushane Mkabadeli, ngicanga ukuthi iqembu alibizo Hugo Broos ngibe happy ngalo, lali balanced kusukela ko goalkeeper, ama defender, midfielder, ngokunjalo nabadlali abaphambili. Cause uzokhumbula ukuthi kuyona lemidlalo ikakhulukazi kuleli xoxo kade sikulona kweXoxo A, kade kukhona iMexico, iCzechia, kukhona neSouth Korea. Mawubheke ikakhulukazi lawo maqembu avamise ukuthi asebenzise ijubane nakhona. Ngiyacabanga ukuthi Mageba, mawubheka leli qembu kade sinalo, uyabona ukuthi makukhona abafana abanorela, abafana kakhulukazi kuMamelodi Sundowns, siyazi oModiba bebekwazi ukugijima as much as ama defender bebekwazi ukuthi bagijime bayokhava. Uyacabanga ukuthi mhlambe umqeqeshi ngalesikhathi exoka lona leli qembu ubekubekile emqondweni ukuthi leli qoqo esikulona lizodinga nabadlali abanespeed, abakwaziyo futhi ukumelana nalamaqembu ekade sinawo? Kusize kakhulu lokho uma ubheka i-mobility within isisu, ukusuka emuva uze esiswini uyaphambili, ebikhona i-mobility and bewazi behlanganisa. Ubona mayenza ama-changes efaka uThapelo Maseko egemini yesibili, wabona kwaba khona ushintsho okuchaza ukuthi ucoach wathi isikhathi eside kuMexico ukuthi ashintshe. Masefake labadlali sabona ukuthi sayibamba lesi singabadla labantu singayidla eMexico ngayi speed ebesenzisa. Uma ubheka iSouth Korea yagijima, eMexico yagijima, nayi Czechia abadlali abagijimayo.
kodwa lokho kusiza kakhulu ukubiza abafana abancane waseyingane uzwani wangena second half wabona ukuthi iminyaka iyamshaya la ishawa i-age and mawubuka abadlali abakhona badlala eSouth Africa kwi-PSL mhlawumbe i-PSL esishaya ihlombe ngalokho labadlali abancane abo umfuke noma enze iphutha angaqala ngayo kodwa le mobility okhuluma ngayo nespeed baqhamuka la ku-PSL bayifundela ku-PSL bafika bayenza la kuyona i-national team ukuze kufike kwi-check ungabona sidlala into ebalansile manje sazi ukuthi masikhipha ubani sifaka abani waseqonde yonke into le ama defender almost 7 yashaya wasizwa nathi ngangiqala ubona umcoach ukuthi thina masikhuluma nje ama South Africans comment wasizwa and yasiza kwindaba ye-speed yize even though singabanga ama game ama friendly amaningi kodwa ngiyobusho nje wayi-study ukuthi South Korea gijima mawuyibonga 2002 World Cup besidla mhlawumbe nawe uyibonela lo video ukuthi World Cup badlala kanjani iCzechia mhlawumbe last game sakudlala nabo i-draw 2-2 akusakhona uHelman Mkhelele so uyabona ukuthi i-study shile wabuza le group lesidinga abadlali abazogijima and bafakile futhi from right back left back uyagijima mhlawumbe indawo yageja lapha kusithole akadlala kahle igame yokuqala kodwa wahamba wayilungisa nemshayile ucoach Izolo ngoba bese ngazi ukuthi ufuna umkwena noSithole Izolo bebengadlali and wagcina eshayekile umqeqeshi kodwa ke wazama ngayo umbatha naye engenzanga kahle kodwa wabona siyahlanganisa sesizodla extra time so le mobility abadlali abancane abane speed isisiza kakhulu futhi bese kude and no coach ofika manje ufuna enze show ama tactics akhe adapta kwi direction ne guide asebekile uHugo Bruce eqembu lesizwe bafana ngoba ngiyacabanga ukuthi mawubuka iqembu lebafana kuyona yonke lemidlalo esiyidlalile ngithanda ukuthi sike sibuyele emuva sithathe emuva ukuze singayikho phezulu emidlalweni yokuqala ngokubona kwami ngiyacabanga ukuthi sonke la masihleli mawufika endaweni efana naleya indebe yomhlaba kusinto encane singakhala ngomphumela ukuthi kwangewona umphumela esasubhekile yes kodwa ngikholelwa ekutheni abadlali bethu basenaloko ukuthuka ngoba ubeke ukuthi imvamisa abadlala kwi-PSL abaningi abekho ngokukhomusha ukuthi abekho exposed kwi-tournament amakhulu afana nalawo uzobheka ukuthi Pirates ne-Sundowns kuphela evamise ukuthi ikwazi ukuthi iyolwa i-CAF Champions League uthola uStellenbosch kulawo ma-team amancane azama ukudlala ku-Confederations Cup so ngiyacabanga ukuthi amadlali bethu bathe ukuthuka mabefika kulesa stage ngoba uyalibona izinga lakhona nangale kwalokho izinga lokushisa lakhona alifani naleli lethu la umdlalo oqala Mkhaba sishawe iyona eMexico ekhaya ucabanga ukuthi ukubhekana nama-host kube nomthelela kakhulu ngoba indlela kade kugcwele ngakhona kumdlalo oqala uyacabanga ukuthi abalandeli bayifakele ingcindezi kubafana bethu ingakho sihlulekile even ukubuya ke kulo 2 goals ngicathi Mkabadeli njengobusho igame yokuqala i-stage fright into eyayikhona sayibona kakhulu njengobusho ukuthi abajwayele ukudlala imiqhudelwano emikhulu efana nale nane approach ye game ucoach naye wabuka ukuthi okay ngidlala ne-hosting country so into ekumele ngiyenze manje angingabavumeli ukuthi bathole i-freedom enkulu kanti ukuba i-approach yethu usayitshela ukuthi okay sesifikile i-World Cup into esiyidingayo manje ukuthi sinqobe igame yokuqala because uma ungabubuka igame yethu neMexico enye yama games engicabanga ukuthi iyayilula kuma groups wethu but ngenxa ye-approach yethu thina eseza ngayo iyona into yashaya ukuthi ke sidonse kanzima yes of course uma ngabe uyi-host umsindo abadlali basekhaya ba motivated because bayayithola umdlali okuyena obalekelelayo wes-12 yayibona lonto le so into yabanzima kithi kwigame yokuqala kwaba yile approach eyashaya ukuthi okay sabasaba singakufihle lokho sabakhombisa ukubasaba kanti uma ngabe udlala ne-opponent efana neMexico ukuthi bahostile ungabasabi bahloniphe baningi indawo yabo yabo number 2 njengoba usushila abalandeli babeseka kakhulu i-team kwaba right lokho kwasekuletha ama-nerves kubadlali bethu bakhombisa ukusaba abangakhombisa ukukhululeka ingakho uma ngabe ubheka sasheshe saconsider ukuthi sasingakazinzi so ucoach egamini yesibili wabona ukuthi okay i-approach yegame yokuqala ayingisebenzela
ngelanga angihlele kanje manje so ilezo zinto engingayibala nje ukuthi i-approach ye-game yethu yokuqala nama fans kwenza ukuthi abadlali bethu basabe ingakho singabanga ile South Africa esiyaziyo ingakho kwagcina nokugxekwa sekukuningi kwafika futhi nakubona bengale eLoya eMexico ukuthi ke siyagxekwa ekhaya so sayilahla lapho ngoba ngiyacabanga ukuthi mawubheka leli qembu labadlali abathola ama red card kwigame yokuqala kwaba kuukuthi bayakwazi laba ababefakiwe babengakwazi ukumelana netemperament yalowo mdlalo make bangibuya ekutheni ke manje masithola lama red card amabili okusho ukuthi kushintsha yonke iformat yomqeqeshi nama ideas omdlalo wesibili ngoba uluza umdlalo ofana noThemba Zwane uluza umdlalo ofana noYaya okusho ukuthi kuzomela kushintshe uya kulomdlalo wesibili esasodlala neCzech uyacabanga ukuthi kwayiphazamisa yini leyo plan yamqeqeshi uHugo Broos ukuya kuloya mdlalo weCzech nakuba sadlala ngokulingana uyakholelwa yini ukuthi mhlawumbe yaphazamisa kancane kuona lo mdlalo esasingawini kwamsiza kakhulu ucoach lokho yena even though yena wayezoqhubeka noYaya kodwa thina njengama South African indlela asifisa ngayo akhumbula nje ku social media kuthiwa akuphume umfana lo dlala iBurnley yase-England uFoster bethi sithole phuma kwamsiza umqeqeshi lokho ngoba wayezoqhubeka nosithola ngiyazi mina and uprovile futhi nayo igame le eyokugcina ukuthi usithole uyakholelwa kuyena kwamsiza umqeqeshi ngoba impela wabona le movement ade ukhuluma ngayo nespeed saqasa sibona sabuyela kweculture yethu thina the culture yethu is all about energy we run with the ball sigijima nebhola lento thina abadlala sebhola iMexico yadlala sebhola be too tactical ukuthi siyaphaselana sivale ipace sasenza lonto yasixaka thina sayizabamba second half kwamsiza umqeqeshi kwamsiza kakhulu umqeqeshi ngoba waqala wenza ama changes amnandi ayemahle even though egemini ngabona esefaka umhopa kodwa kunezizathu ukuthi awina amabhola aphezulu mephakamisa kodwa ke ekugcineni kusizile ukuthi kube khona ama changes la abe khona sabona kune movement sabona oThapela Maseko bedlala umfukeng phela yena befika ngasimthwele thina ngeqo ngoba uyakhahlela uyajika uyaphasa ayikho into engayazi une-speed wangena umfukeng even though ecwilile izolo kodwa umdlali ngasi impact player into ede beshathi namgabadeli noMadonsela ukuthi besinganathi lama sub azofenza umehluko besinga into eshathi ngeWorld Cup besinganayo lama sub azofenza umehluko mengenile bengena kudlala uTsepa Moremo udlalile yabo lele umsuzu wa62 le Grace Shine South Korea lisiza kakhulu ubona ungena wakhe umhopa lento emfayile wona kwayenza ukuthi bamba ibhola ubeka labafana bawenza lo mehluko nale cautious approach le ayidlala ucoach ngeke uye ku World Cup uthi uzwa all out ufika singamgxeka umqeqeshi wadla sama defender u6 or 7 mawufika ku World Cup kwi tournament ngevese usuke nje ukuthi manje ngiya-attack mina nawe wayebuka bawo number 14 Mexico mangaphosisi iCzech uyubani around 40-41 so ngeke lawo bantu wena uku60 uvuthi uzo-attack uzongena wazama noma wakhona ke la amba namaphutha khona but ke kubaleka Foster yashasha kancane lapha yashala uqhubeka ngaphambi kokuthi qhubeke kakhulu ngifuna sikhulume ngale ndaba kaThapelo Maseko enyangeni edlule kule season uMaseko bese lahle ithemba lokuthi ebholeni akasafuni lutho kumhlanganisa nebhola kodwa namhlanje sikhulume indaba ngoMaseko uyena okwazile ukuthi asithwala sifake lapha yini emsebenzelele emkhaba ucabanga ukuthi iWorld Cup ila naye ezumdlala atshele khona ukuthi la ngofuna umsebenzi ngicabanga ukuthi into esize kakhulu uThapelo umdlali ongasheshi ukuliphosa ithawula siyalazi ithalente lakhe simbonile ku SuperSport kwajoina iMamelodi Sundowns njengoba esele Cyprus manje so umdlali lo owaziyo ukuthi ke mina ngina 22 years kusekuningi kusamele ngikwenze liso uma ngabe ubuka ifoundation ukwakhuluma ngayo uMageba kaHugo Broos ngiyababona kwiWorld Cup elandelayo futhi South Africa ikhona so lokho kuzomenza ukuthi kushaye leso sikhathi uzobe sena 26 years uzobe sengomunye wabadlali sebevuthiwe ngoba into engiyithanda kuyena nje aka give up ngoba uma uzobuka igame asisiza kuyona sidlala neSouth Korea
ukuba umunye umdlali wayesezolahlekelwa ithemba ukuthi hayi usengizamile uReal njengoba besho uMageba amabhola amaningi bewanikezwa umfukeni une-pace uleft wakhe muhle but i-final decision yakhe iyona ebimfail because uma uzokhumbula khona lela vele walishaphe kwepali sase singekho isidingo sokuthi axhamazele lapha because i-follow up yayisondela umbatha wayeseduze apolice wayeseduzane so kodwa noma kunjalo izinto zingamvumi waqhubeka wafukuza sagcina siyitholile lento esiyifunayo because uma ungabubuka njengoba inkinga yethu kuma strikers asenzi kahle so sase sirely kuyena njengomuntu ombona ukuthi okay positioning yakhe yinhle so ingakho wakwazi ukuthi ke ayicreate lezo ikhala lezo simbonge futhi ke nomremo ungena kwakhe ukuthi wathi mengena akangaba nalento yokuthi ke sengifuna ukuzenzela nami ngizakhela igama wambona ukuthi ukhona lapha naye ke ngomqondo wakhe nanetalent analo wakwazi ukuthi ke abone ukuthi okay ukhipha amangalifaka lapha ku far post ngeke azafike khona ingakho ngithi mina uThapelo ngiyamthemba kakhulu ngeke ngabuka nje i-rate ye-age yabafana esinabo most yaba bebedlala lapha eMexico come next World Cup if isqualifyile bazobe bekhona ngibuka leli qembu lebafana malisuka la bekunabadlali esibaziyo ukuthi badlala indima enkulu emaqenjini abo ngikhumbula abadlali abafana noNkosinathi Sibisi abadlala indima bawinisa iOrlando Pirates ileague kodwa abaningi baba sibabonanga ukhulume ngoFoster simbone kancane azange simbone kodwa udlala kwi-English Premiership ungayibeka uthini indaba kaHugo Broos neqembu lakhe nangendlela approach ngayo iWorld Cup ngiyazi ukuthi thina kunabadlali bethu kade sibafuna lapho sithurele bekumele adlale u90 minutes ubani but uyibuke kanjani mawubheka uHugo Broos lemidlalo yeWorld Cup knowing ukuthi kunabafana abanamagama la ebenchini lakhe kodwa wangabasebenzisa ngibuke Kaizer Pirates Mamelodi Sundowns abadlala kuthiwa bane experience futhi mase bedlala neAl-Ahly kuma Al-Ahly yama 2000 bafika baxakeke labafana abancane yabo abanandaba nalutho nje kade bale nje uMadonsela uThapelo Maseko uyabona ukuthi this is iWorld Cup fanele ngiadvertise kuyona ngoba la khona esengasuka khona ingane ezincane ngangikhuluma nabanye ozakwethu lapha current affairs ukuthi into ezosiza nje ukuthi lezi ngane ezincane ayinendaba ukuthi ureka ukuthi ureka umbokazi yabo umbokazi futhi unumber 1 I don't think ukuthi kule World Cup yamanje there is a defender edlula umbokazi nana le bhola lele elokhipha ngonyawo ngithi yabona una 20 wasekheza 10 wasehluhluwe abadlali basekheza 10 badlalile laba plus minus ba 6 badlalile bayimiselile and into engisho ingane and masubuke le mabuya South Africa ubuke iArsenal ngoyiwin league gcwele ingane abanandaba nalutho ukuthi ngodla neMan City Pep Guardiola tactician kanjani ubuke Cape Town la yale yakudala ayidlala ngabadlali abancane oSerrer Oswahle efike uqiso Orlando Pirates ngoba ingane inhliziyo yabe enkulu abakholele ekutheni ukuthi ubone nje umdawu izona noma esethe ukukhula naye kodwa unale asinendaba ukuthi uranka 40 uranka 6 uranka ba yonke esizile abanayo big match temperament ukukhuluma ukuthi imidlalo emikhulu abanayo kodwa nje kusingane sizongena before sivale mfoka Madonsela ngifuna sibuke ngiyazi siphumele kwindebe emhlaba umqeqeshi uHugo Broos uthe uzomemezela ukuthi uzoqhubeka naleli qembu wayeshilo ukuthi makuphela indebe yomhlaba ungathandi ukuthatha umhlala phansi manje sekubuyela ekutheni ke mayigcina ngempela ememezelile ukuthi uthatha umhlala phansi ubani esimthembayo ukuthi uzoyithatha le Betson abaleke nayo ozohola lona ke leli qembu ke manje lebafana ya mkabadeli umbuzo onzima kakhulu loyo impela siqeda kushaya iSouth Korea washo wathi sekuyisipho esihle kakhulu kuyena ukuthi aqophe umlando nale generation abeyiphethe kwiWorld Cup uzokhumbula ukuthi icontract yakhe iphele ngoMay kodwa ngesimanga sokuthi besiya kuWorld Cup bekumele aqhubeke ahlale ebenchini ngicanga ukuthi usesebenzile
The very same thing enziwa uCarlos Alberto Pereira senzile ifoundation asithemba ukuthi successor yakhe izoqhubeka la gcine khona because into engisabayo ozofika afuna ukwenza izinto ngendlela yakhe kanti uma ngabe lo omusha ozofika ezosebenzela phela kwalesisekelo sesivele sikhona angabadedela abantu abafana noGrant Johnson angabadedela abantu abafana noHelman Mkhelele. Yes, we know ukuthi most ama coaches aqhamuka ngaphandle ayafuna ukufika ne technical team yayo yonke. Mina sengikukhulekela nengikufisayo ukuthi engathi singathola an experienced coach wakhona la ekhaya because uyazi ukuthi bakhona uGrant Johnson, bakhona uHelman Mkhelele naye mawukuthi khona afuna ukufika naye kwi technical team afike naye but angayenzi entire change kulo technical team. Siyazi amagama seqalile yavela bayahlongoza ukuthi kungenzeka kubuye uPitso assist ucoach Manqoba of which ngaba i-team enhle kakhulu yabo but ke ake silinde nje obusoshilo ukuthi akakasithatha isinqumo ucoach Hugo usengasho ukuthi hayi ngifuna ukuye eKenya ku-AFCON yayibona ukuthi le so ake silinde sibuke but nje engathi ucoach esingamthola mawukuthi uthatha i-decision yokuhamba ucoach Hugo ngaba ucoach ozoqhubeka la kugcine khona yena futhi kube i-South African. Uyayisekela leyo mageva yaManqoba no futhi iyona hayi mina angisekele yabo iGerman wayiGerman ihlala iphumelela ngiyakhumbula isikhathi sabo oPodolski wehle abadlali bane succession plan ukuthi makuphuma lo akahlala umuntu wakhona 5 years yawuhlala 15 to 20 years khona ucoach wakhona sanokuphuma ohlale almost 15 or 14 years udlalile World Cup ka 2014 sengikhohle udlala World Cup amaningi why bana lento ubona ukuthi lo coach okhona une master plan funa ahamba azayiqeda 10 years 15 years ucoach funa aqhubeke 74 years imsiminingi iminyaka senayo kodwa kuze siqhubeke afuna siye phambili sibone iPSL inyuke standard sayo abamanye nabadlali aba 9-10 baphesheya kuze siqhubeke nebafana iqhubeke nje wayesho umkhaba ukuthi in next World Cup omaseke bona zobephethe bama boss or Rowan Williams bazosebadala beno 30 something 38 kuze iqhubeke lento aqhubekene ayinifisa mina anginankinga nomkhelele kodwa ngibona ufike umkhelele knowing ukuthi ucoach anendaba nobani ingcina bahlana ngabe iqhamuka association iqhamuka umkhelele yebo senayi experience ayenzile kubafana right aqhubeka assist lo coach ozofika makufika ucoach kodwa mina uHugo aqhubeke they are bit on noManqoba right it's a good rumor but ekugcineni ngesizwe as a country thina wanikhuluma nina ukuqhubela phambili ngoba kuzoshintsha yonke into uPitso nebhola lakhe yes uManqoba limnandi ibhola lakhe naye mehla noPitso futhi benza kahle kodwa lento esiyenze ucoach ngizothiwa faka uMaswanga ayibuyisa uMaswanga ayibuyisa uLodge uThapelo Mreni bazobuya abantu abadala bafike baphume ozwane baphume hayi kabi baphume ukuze iqhube kahle ngoba manje makashintshwa manje kwalethi uPitso ufuna iqale phansi imnike 15 years. Ngiyakhumbula no coach uRulani wakwabeka ukuthi abantu abaningi bayamgxeka uma bengamdlalisa uShikabhala kanti uyaqonda ukuthi uShikabhala akawumdingi ukuthi adlale u90 minutes umdlalo uShikabhala okwaziyo ukuthi akhulise labafana baseduze mawubona kwiWorld Cup uyena adesondele kakhulu kuRele ngoba uyazi ukuthi le position akuyona uRele because uRele udlala ama position awu2 ingakho noHugo Broos abuya amdlalisa u10 abuya amshintshe ngaso sonke isikhathi uyabona ukuthi uShikabhala ulo umuntu omdingayo eduze kwamapali kufana no Goss uyamdinga ekuthina azolekelela kulama goalkeepers akhona kufana kuvela imoto uyakhumbula ebiziwe kwi-national team but wayedlala indima enkulu ngenxa ukuthi wayekwazi ukuthi akhulise labadlali abaseduze kwakhe abanike futhi leyo push ukuthi ba-performe kakhulu njengoba sigqoke wona lamakapisi ebafana nje sakhuluma yona indaba yabafana nginethemba ukuthi kulo mqeqesho ozongena angisasho-ke kuManqoba noPitso but loyo yofika ukuthi uselelwe umsebenzi onzima ekutheni labadlali abakhona manje abadlali abafana noMbokazi abuilde kubona ngoba ngiyacabanga ukuthi ibona abawu umgogodla wethimu ebafana sazodlala imidlalo yokuhlungela iAfrican Cup of Nations sazodlala imidlalo yokuhlungela yona indebe yomhlaba ngiyacabanga ukuthi umqeqesho uselele lokho ukuthi akasebenzise labafana laba as umgogodla walo leli qembu esingazi-ke Mkhaba noma ingqinamba ngoba ngiyakhumbula phela masimthatha lo Pitso
noSafu ukuthi kusahambe kusana khona yini ukuxoxisana ngoba uyayazi ipolitiki yebhola esingafuni ukungena kuyo. Yes. Kodwa nje ususigoqela Mkhaba. Mawubheka kusuka manje ikupho sekubalekile kwebafana bafana. Mhlambe sesigoqa nje Mgabadeli into engicanga ukuthi ibaluleke kakhulu kunakho konke manje i-continuity. Fine isafa iyona ethatha ama decisions ukuthi who's going to be the next coach. But ngisamile kuleli lokuthi ngicela ukuthi okungenani kube ucoach wale South Africa. Hayi ngoba nginenkinga yocoach bangaphandle. Ucoach bangaphandle yes bafikile bawenza umsebenzi omuhle nanginoholela iBronze Ivory Coast yize singenzanga kahle kuleya kamuva eMorocco but nje ukuqualify sasigcina 2002 ukuye France saba nenhlanhla ke kuba ngama host 2010. So nje ucoach esingamthola mfethu sicela ukuthi aqhubeke la kugcine khona ucoach Hugo ungathi ngoba nakho usufikile fanele kubonakala ukuthi sekukhona wena cha i-foundation inhle abafana bamnandi mfowethu 20 22 23 24 25 sibonile neBelgium imbizile ugoalkeeper osemkantshubovu yabo 43 years mhlawumbe noRonwen Williams sengaba khona nje ukuguide we know ukuthi mhlawumbe kuyobe sekuyi chance yabo on ugoalkeeper Orlando Pirates Chain yayibo because bahle mhlambe nabo bazove besasekhona o Peterson angikholwa ukuthi semdala kangako so nje ya sicela ukuthi uSafa Brateni siyanxusa baba awusitholela ucoach wasekhaya siyabonga Mkhaba onqale ngamaGap mina ngifika usofikile la emsebenzini Magebe mina ngilandela wena osivulela amasango mhlambe isikhathi sakho singakuthola kusona la emsakazweni Ukhozi. Isikhathi engithola ngaso mina 5:30 ekseni kweza namuhla la siza khona ezemidlalo sibheka nje obusho ngiyakuvulela kodwa phela wena ovalayo 5:30 ekseni kweza namuhla sikhona nezemidlalo sibheka nje ezemidlalo noma sibe zincane kodwa siyayikhipha lezi sinazo ezemidlalo so umlaleli angavula 5:30 athole ezemidlalo ke ehlabahlosele noma zincane. Okay, hayi mina ke ngivamisile ukuthi kwathiwa ngifike la emsebenzini ekseni ngo6 ngize ngiphume ngo9 kwi-breakfast show yoKhozi FM so ngaso sonke isikhathi ngikhona ke ekseni ekusukela ngehora lesithupha kuze kushaye lona ihora lesishagalolunye kanti ke kuma socials nguSimtho Dladla Instagram Facebook TikTok yonke into kunjalo Mgabadeli umkhaba insizwa kwaMadonsela le eNewcastle eBlaubush thina ke singena seliyoshona eyathi ukhathide umfowabo ngobe lapha ku-WNB inhlanhla engandele umuntu ukungena emsebenzini ilanga likhanya uphumela sakhaya ku-WNB woza nabangani bakho siwe sikhona nethimba siwe sekusileke impela ke mase sizoMageba Mgabadeli sizwe ukuthi okay hayi uqaphule wafika la mase kufika nina ke siwe sesibuka ukuthi okay hayi seliqalile usuku bese sifika sigoqa ntambama kuzona ezemidlalo madoda ziningi lezi ndaba ngesicethe akulona ke ithimba loKhozi kuphela lelo lobona la sibaningi kakhulu kukhona uVictor kaMlifa okuyena oshayela uhlelo olukhulu kakhulu esilibiza ngeprime time sport eliphakathi kwehora nje lesikhombisa kuya kwihora lesishagalombili ila isuke kunuka khona nawe ke ithuba lokuthi uPaul nanoma ingane ofisa ukuthi uPaul ngayo khona uproducer wohlelo umfoka Mgabadeli nakhona umfowethu omncane lo yana nimsupporte kanti ke kakhulukazi nangomgqibelo ukhona unolwazi wakamaci nala ilethela khona uhlelo nakhona nangomgqibelo la isuke khona ebheka khona kakhulu ke imidlalo ekhona yePSL nanoma imiphi nje imidlalo ekhona so uzolibona nje ithimba lonke lizobe liphelele eliholwa uyena umfoka Madonse asibonge kakhulu lolu belu uhlelo nje lokuthi sikubhekele yona indebe yomhlaba kodwa nangu umshayeli The World Cup does not arrive the same for all of us. For some, it begins in a lounge. For some, in the voice on the radio. For others, in the crowd before the crowd. What's he saying? It's a pretty good ball. When the moment comes, it finds all of us. The FIFA World Cup 2026 is... And SABC is your home for every moment that brings us together.
At home, on the move, or wherever you are, don't miss a second. Watch the FIFA World Cup 2026 matches live on SABC3, stream on SABC Plus, and stay connected on SABC radio stations nationwide. SABC, the official broadcaster of FIFA World Cup 2026. Ukhozi FM luhamba phambili.